Angibikelele nami sakazi wami ngomhlungu ke senior pastor kuleli bandla no second in charge webandla. Umuntu ukuthokoza kakhulu kuba nenkonzo yephasika lapho khona bekuyisikhumbuzo sokufa kwenkosi yethu Jesu. Siyazi ukuthi eminyakeni eminingi edlule ukhulula abantwana bakwaIsrayeli kwaba nomkhosi owaba khona abahla bakhona iwundlu bezophuma eGibhithe bekhishwa ebugqileni. Nathi ke lethi iwundlu belihlatshwe namhlanje liuKristu uJesu sahlangana sibona ke kuhamba kahle konke. Siyakholwa futhi ukuthi uNkulunkulu usazoqhubha njengoba kade echaza usihlalo ukuthi lokhu sifika izolo ekuseni siqala emazwini ayisikhombisa sangena ebusuku siye esidlini senkosi sisazobuya kuze kube uJesu uyavuka ekuseni. Sithokoze kakhulu ukuba la, sithokoza kakhulu futhi ukukholwa inkosi yethu uJesu esilamulelayo nengumlamuleli wethu nesisizayo. Umuntu nje uthi akasho ukuthi abazalwane bonke siyabanxusa ukuthi lenkonzo bengasuki kuyo ngoba iwuphawu lesivumelwano esisha segazi kunegazi elidala elatholakala eimbuzini nasemawundlweni uma kukhishwa isizwe saIsrayeli. Thina kwase kufa uJesu sase kudabuka isihenqo sakwazi ukuyiyela. Siyathokoza nje kakhulu, siyakholwa futhi ukuthi kusazohamba kahle. Emini sisazoba neminye imhlangano ehlukahlukene yabasha yomama eyabaholi. Saqhubeka nje iphasika lethu liyoze kuphele kusasa. Sithokoza kakhulu.